Baba Dokotela, Sibingelele baba. Hey, Baba Dokotela. Last time sikhuluma angazi ngixoxele off camera indaba Iskhwama. Hey kanti uzoyiphahluka la hayi. Mase kuphahluka futhi kwaphahluleka lamafutha omdonso. Yabo. Kodwa akayisibuyele lamafutha amaSulumane. Uzofika ukuthatha isinqumo sokungena ukwayeka yindaba. Baba Dokotela ngibe nenkinga yokuthi le genge le yamaMuslim velithi ifastile. Ngoba fastile bese kumanje. So angikwazi ukuthola nalo engishutha la weyiSulumane ngamxoxa ethi ufastile. Ngayo vela fast so abakwazi ukunika ama product Baba Dokotela bathi sifastile so ama product asiwakhiphi. Ngaleso sikhathi abantu bayafona bafuna amafutha la. So ngase ngithi ake ngiphinde ngibheke ukuthi alikho yini elinye ikhehla eliphethe ezinye izinto eziright ngenhlanhla ke ngamthola umkhulu ophethe amafutha omdonso wemali ngathola wona ke ngase ngithi ake ngibamise kancane laba fastayo siqhubeke nalabo abasebenzayo. Cool. Uke wakhuluma ngecasino spray ngokuhlukana kwayo. Uthini kubantu namhlanje ngayo? Uthi uyayimisa nayo ngoba futhi unenkinga ye-supply. Hayi Baba Dokotela yona cha ngeke ngize ngiyimise yona. Yona ikhona. I-casino spray Baba Dokotela ihlukene kawu2. Kukhona ispray lesokugembula nje mhlawumbe moyidlalela emafonini lento yo superbet nani. Leyo i1.5. Kube sekuba khona umusu uthi unekhadi lasekhasino. Ngiyabona. Yeah. So mosuku nethi ikhadi lasekhasino ungena ngaphakathi udlale sikhona ke futhi leso siba u3000 Uzuthwa azifani. Ayifani Baba Dokotela. Ngingakwazi ukuzithenga zombili uma kuthi lapho ngoba engisuke ngigembula endaweni ezingafani. Yeah uyakwazi ukuyithatha zoyi2 akunankinga lokho. Akunankinga. Yeah. Abantu abathi bafuna ukugembula uyabathembisa lento. Hayi Baba Dokotela asebesithathile bayazi. Asebesithathile bayazi. Ake sibuyele lana. Uzizwa unjani kade usebenza nabantu uqale nabo usubadampa ngenxa ukuthi supply and demand yaba yisekho ngendlela eright manje ungena kumafutha omdonso wemali lamafutha lawa iphi into awunayo ukusabela ukuthi nawo uzowamhamba ugcina ungasadayisi kwenze kanjani Baba Dokotela okubalekile kusoku ukuthi abantu abathola into abayifunayo and okwesibili kulamafutha omdonso wemali into enhle ngawo ukuthi umuntu ongisupplyayo akabanga nomona ungikhombisile ukuthi mase kuthiwa sewahlanganisa siwahlanganisa kanje nakanje into oyidingayo ozoyisensa kuyona uzoyithola endaweni ethize sendaweni ethize so wona ngizihlanganisela nje wona ngoba ukwazi ukuthi lo mkhulu angabi nomona angikhombise ya Mageba indoda iyabonakala imidlisiwe noma iba mpofu nje selibe mpofu nje noma gumeda ke nje ubakhumuza ayilutho Dokotela ngidlisa cha ngithi iyabonana nje yazi nje imidlisi time ifana nomuntu onenkinga ukuphuza utshwala time nanginenkinga utshwala kabuya noma yinini kodwa biyeki kodwa ngabiyeki Mageba asibuyele la kumdonso why ngibuza kanjena lamadoda amaSulumane ukuthi njoba usuwayekile ubudlelwane bakho kunjani hayi Baba Dokotela phela sihlukane kahle ngoba vele sihlangene kahle benhlangene kahle saphinde sathi hayi no ngenxa yokuthi niyahluleka ukungisupplya ngendlela efuna wena usonto ngani khona nje straight ngeke Baba Dokotela ngiyoguqa kulosho nayini ngiphinde abantu abosofa la abantu bahlala uphinde kuhlala inyanga yonke futhi awuthinti lutho ngeke asibuyele kumdonso uzobuza umuntu Baba Dokotela hawu lo babo lapho ungathi uchallenge wena nawo nomdonso wemali nawo sekuqhama nomdonso wemali angikusho lokho mina nginawo umdonso wamafutha angiqale ngikuveze nje lokho ngenza ukuthi mhlambe ifika kuma fans ami azi ukuthi anginawo amafutha omdonso angazi futhi ngiwakhe futhi anginawo angikwazi akhiwa kanjani into enginawo mina umdonso lo wemali ugqileza kakhulu yeah awuyiphendule lapho uzoyichaza kanjani kubantu Baba Dokotela mhlambe ukwenza nje isibonelo angithi uBaba Dokotela kuyazi ukuthi sithe siphatanisa imali yokuthenga ama school fees nani ngoJanuary uhamba Baba Dokotela wathenga iveni ngalithenga lamaChina so njengoba Baba Dokotela ethenga iveni nje nami sengiyabona yazi uBaba Dokotela wenzile athenga iveni ngoba mhlambe nami ngiyalithenga emakhaya so kushuthi nami ngabe ngihamba ngilithengela ngoba ngibona ukuthi libalekile iveni ukuthi ube nalo so lapho ngizama ukuveza ukuthi Baba Dokotela ngubonile umdonso wemali phawuthi ukuthi uyagqilaza ngase ngithi mhlambe kulomdonso lo ikhona yini enye into umdonso wemali futhi ekhona kodwa engeyona uphawuda ngahamba ngaze ngathola ukuthi hayi no akhona amakhehla akwazi ukwenza ke manje umdonso wemali kodwa owamafutha ukushuthi umdonso wemali amafutha
nalo kababudoda into ezingefani ayifani babudokotela ngoba mina ngenza ukuthi abantu ba-understand ukuthi la njengoba ngine-van nawe une-van ubona isidingo indawo ohamba kuyona ukuthi nawe uyadinga i-van hayi ngoba ubuqhutana nobabudokotela uthi hawu babudokotela yonke into ezayo nawe usene-van manje usakho umdonso uzochitha uzulu no babudokotela angikwazi la ukuthi babudokotela uhlanganisana imenza umdonso wemali wepowder mina ngithole owamafutha okuyiwona futhi engistika kuwona asibuyele kule yamafutha yizo noma sikeze ukukhuluma abantu bazowudinga umdonso wamafutha uthini kubona umuntu babudokotela awudingayo umdonso wamafutha afone babudokotela asho ukuthi asingangene kwi-price yawo ake siushiya kanjalo kodwa ukhona wena uyavuma ukuthi ukhona noma uzoba khona usukhona babudokotela usukhona phela usukhona hayi uzoba khona usukhona ngoba sawenza ngawuthatha ngawutesta ngabona ukuthi ayaqhilaza ngase ngithi hayi bangifonela namuntu abakayikhonje bathi hey babudokotela le nsizwa le Zulu uyibheke ngithi mina shuthi phela ufuna ngiqale ngibheke umngamo ngoba naye wakaZulu umngamo bananga abantu baZulu ngitsheleni ukuthi ngitshela nankosikazi ukuthi kuthiwa sinibheke nini manje indoda sizokuthiwa izovuka neproduct kuthiwa umdonso nayo ngithi mina angazi phela shuthi uyilo umdonso bathi kodwa nje umqaphele le ndoda ayinhle le ndoda uthini kubantu abanjalo balobethi siqaphela yihle le ndoda isiza nomdonso manje yabo babudokotela mangabe umuntu ophiwe into awuyaye ungazibheka izinto ezinjalo kakhulu njengoba nje kukhona abantu babudokotela abafika kuwena abayinyanga athi mfundisi iproduct umfundisi uphinde futhi advertisele la ukuthi ke phela sengekusavezwa lokho emoyeni so nje hayi into kanjalo shuthi ngambheki unkosikazi ngapha unkosikazi nawo akaZulu manje shuthi uzogada naye ke ngizomtshela ukuthi nalapha camera kuthiwa ngigada umfowenu nawe ufuna ngigada yeah mkhulu asingene esikhwameni ukhulume kakhulukazi nge-wallet wayihlukanisa wayidabula phakathi wathi khona ka 8,000 ukhona ka 25 babudokotela sifuna ka 8,000 naka 20 imuphi umehluko babudokotela yabona lesi isona lesi sika 8 lesi uyasithenga sibe mnyama kodwa sibe mnyama uyasithenga noma sikuthengele thina Iskhwama bese ke sikufakela ke nalento sokufakela phakathi sikutshela ukuthi uzokwenzani okay nazi sika 25 lesi ke isona lesi ke siba u25 lesi babudokotela so uyafona sikwazi ukuthi sikuchazele kahle ukuthi senza kanjani yini nani imigomo efanele uyenze kuyona kodwa asisona isithwalo asicacise lokho asisona nje isithwalo phathi ukuthi Iskhwama singazwani ukuthi umuntu alambe awuzwani ukulamba hayi asifuni indlala babudokotela umuntu othi ngifuna ukuthenga imoto ka 50,000 kodwa uzobudgeta 5 months hayi ayifuneki leyo nto ufuna ukuthenga imoto ka 100,000 cabanga namhlanje uhamba uyithenga lesithathu yazi Mageba understand wena ukhuluma ngeSkhwama sika 25 mina ngikhuluma ngesigubhu sika 25 isigubhu engisilanda eJozini funa manje ngishisele ibaso ngishayile impempe ngithi asivukani madoda iyasetshenzwa and sengicabanga nokusiphindisa emuva Iskhwama ngithatha Iskhwama manje akho mpempe ngishaya yakhoma futhi engwafakazi uthini umuntu manje othatha isinqumo sokusuka eHarding usayifonela inyanga eJozini wathi uza ngeweekend angathi indaba angathathi uthi akaqhubeke noma athathe Iskhwama uthini kulo muntu babudokotela umuntu ngithi babudokotela akathatha Iskhwama mawuthi usuke efuna imali ngaphandle mefuna ukuthatha ke igubho oyigcwalisa endleni ke nje angcolisa indlu mahala kodwa nje umuntu akathatha Iskhwama ngoba ngeke ufuthane nempempe efletini ihlele efletini ufuthane impempe uyamemeza la no noise please thatha Iskhwama babudokotela wenze lento esiyenzile uvuka uzivule ujabule nezingane zakho and emalini yokuqala oyitholayo babudokotela kufanele ukhiphe imali ye100 uphe noma iliphi iphara ozohlangana la emgwaqweni ufike nje ulinikezele liphara leli kumgomo wakhona emalini yokuqala ozoyifica uthatha le mali ufuna i100 nje ufuna unikeze iphara emgwaqweni bazosifuna lo msebenzi bazokuthola kanjani kumuntu osidingayo siyatholakala ku 078 3170 554 Iskhwama semali sikhona sikhona babudokotela ispray sikhona into zokusiza abantu sikhona kosisi abadinga ispray so mama makuthi nobaba omfunayo siyatholakala ispray sekhona nomqashi wakho ombona ukuthi akanamfazi kodwa manje akakusheli fona sikunikeze spray thina umshaye abuyeze kwena uphinde kuzoba iboss la kube wena osuphethe labantu laba enisebenza nabo sinike number khehla ukugcina number 078 3170 554
baba udokotela baba wesizwe baba ujabulile umfana muhle nje akhehle abantu bakithi sizinyanga baba lona akayona inyanga usosa imithi enyangeni ngifuna nazi ukuthi nje wasisebenza njana sizinyanga akekho umuntu ongenalilungelo lokudayisa noma yini njoba efika neproduct angathi uma edayisa iproduct ofana yakho wena uclaimesa ngathi iproduct yakho ipatent ukuthi ayizodayisa umuntu phethe umdonso sizokhuluma ngomdonso ngendlela eyisimanga sizokhuluma nomdonso oyisimanga sichaza ukuthi uma uya eCasino ngo12 ebusuku uwenza njani uma ufuna ukushaya ijackpot uzobathazela ukhiphe imfihlo ke manje ngo12 awuyithi fahla kancane baba dokotela bekafuna ukuthi umuntu akafona baba dokotela akafona sinike number ke sinike number inombolo nje 0783170554 wenza kakhulu mekusibaru wakhe wenza kusibaru wakhe siyabonga kakhulu baba dokotela bawesizwe bawujabulile mfana umhleja khehle nokusiyabonga Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola iBody Shape Care kababa udokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi, kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. iBody Shape Care kababa udokotela iyatholakala eThekwini noma ushayele ku 082 459 1816 noma ku 063 6898922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa iBody Shape Care kababa udokotela.